idlozi lakho lingasetshenziswa nanoma ngubani. Akusho ukuthi idlozi ngobe lakho angeke lize lisetshenziswe nanoma ubani. Futhi kuyenzeka idlozi lakho lihambe kuwena lingathwetshulwanga ngomuthi. Idlozi lisebenzela umuntu o-active kulona. Kuyenzeka kini babubhengu ningalisebenzisa idlozi, bese kusuka lo owumthakathi alisebenzisa idlozi, bese liniflathela nonke. Hayi ngoba idlozi limthanda lo thakathayo, yingoba uyena yedwa osebenzisa idlozi. Kunobungozi ekukholelweni edlozini, kodwa idlozi ungalisebenzisi. Noma ningadikila ahlabe ningayinina, akwenzi idlozi lingayi. Liyaqhubeka idlozi lenze njani? Liyelana, uyena yedwa olukhumbulayo. Akazange azalibize wenze umcimbi wokulikhumbula idlozi laseliza emcimbini. Lo abandawonye lapha, kodwa lo umthakathi wanamhlanje kuphela mshana. Lo ulungile, lo umkhethwa, lo ungcwele. Bese lo alibale ukuthandaza, lo enza izinto zomsamo. Bese lo ethi mangila angizizwa ngimukelekile ngiphila, ngoba akuphahlwa la, azenziwe izinto zomsamo. Bese kodwa ngizonjani ngoba uyathakatha, but eKristu lo noma engathakatha kodwa wenze njani? Uyasikhumbula. Ngesikhathi ehamba uyaxoxa ukokela nalabo ukuthi hey ikhona impilo, bathi laba kuyathatha labo bethi ikhona impilo. Lo uyaprosperisha, lo azagcina athi lo uphumelela ngeinto zami. Vele washiwa ngoba umsamo awusebenzisi, awuthakathwanga. Washiwelani? Umsamo awukho active. Uzithakathe wena. Kwenzeke futhi bonke laba bengawusebenzisa umsamo wozama mzonke, bengawusebenzisi bonke umsamo, bese lo Nkosi yami owakaZondi Sibonga akahlobene nalabo abakwalithuli. Njobe wakaZondi uzenzela izinto zomsamo, abone lokuthi hayi akuphilwa la, bese enze njani? Bese yasuka lo. Umesuka athi ngiyongena mina lapha ya. Lo mhlawumbe bengasona isangoma indawo eThayizolo, bengasona isangoma lo, ubeyithathela ama chance eyidlalela nje ibhengu. Ngesikhathi eyidlalela kodwa wagcine attractor umuntu ophethe isikhwama onganakiwe. Wathi mayingena la, wathi sokwenze njani? Wathi mina nanga umuntu serious, asenze ukuhamba lwendawe. Nasi isikhwama sahamba. Sihambe kanjani? Abawunakile umsamo, hayi ukuthi bathakathiwe. Abenze njani? Lo wavele wenza umdawo, lo waba inkunzi malanga yesangoma. Mase siyabheka kuba sikhi isangoma, isikhwama sakabani? SakwaSosobala esingathathwanga umuntu. Ngoba isigodla sidilizwa ukuthi khona usithathile noma khona ungasathathanga. Siyaqhubeka sibe yini isigodla. WawuSosobala, ukhokho wakhe wayeyinyanga, wanikeza umkhulu wakhe wanikeza ubaba wakhe wanikeza yena. That means njoba sibhizi siprovoke idlozi, sihlokoloza idlozi, sikwi-advantage yokuthi kungenzeka phakathi kwethu kuqhamuka umuntu oyedwa ongaba nenhlanhla yokuthatha isikhwama sakaSosobala kube yesakhe, ngoba asifili isigodlo kodwa akekho wasithatha. Kunezinto mbukelo wami ezatshalwe enhlabathini la unyathela khona uvaliwe mbukelo wami. Bayaza bathakathi ukuthi noma ungandize emoyeni kodwa ekugcineni uzonyathela phansi. Kunabantu izinto zabo banamaphupha amahle mabasalela embedeni, but immediately banyathela umhlabathi kuyashabalala, kuchitheka njengamanzi. Mbukelo wami, iqiniso lithi kwathatha umhlabathi la azalwa khona okunenkaba yakhe khona. Omunye mbukelo wami kwathatha inhlabathi la anyathela khona zonke izinsuku adlula khona. Ngiye ngizwa abantu befunga bethi siyohlangana esikhaleni kwaNtombela, bayifungela impilo yakho mbukelo wami, bagqiba izinto insila zakho ongathawula lakho ukugeza awuwaza shonaba aphansi emhlabathini ayakhala mbukelo wami. Abantu bayibamba lento esemabhayibhelini yokuthi mhlaqalekiswa umuntu kwaqalekiswa nomhlaba, umhlaba wawuqhakazile wasuveza ameva mbukelo wami. Kanjalo nawe
into zakhe azihlangani umhlaba ukuvezela ameva. Kanti mbukelo wami akugcinwanga lapho, kwathathwa nomhlaba wamathuna wasetshenzwa naxatshaniswa nomndeni nahlukana zavala izinto zenu. Ngiyaluza usizi lwakho mbukelo wami ekhaya njoba ngihleli la ngikhuluma. Yingakho mbukelo wami ngibiza inhlabathi kuwo wonke umuntu mbukelo wami ozoza kule nkonzo mbukelo wami. Lapha khona inhlabathi yasekhaya, inhlabathi yethune lasetshenzwa, inhlabathi yasempambaneni zomgwaqo, kanjalo nenhlabathi yalambukelo wami ohlala khona. Ngiyaza khona kwakho kodwa ngifuna ukwakhela ikhaya mbukelo wami. Ngifuna ukwenza izinto zakho ziphumelele zibe right. Siqaqa izifungo namafindo okwaboshwa phansi enhlabathini. Uyazi abantu abathwetshuliwe basetshenzwa. Abanye abantu bathi bevuka ekseni wanyathela igceke limanzi emva kwalokho wezwa ngathi khona into ekhumukayo. Kwakhumuka ingubo yenhlanhla yempumelelo. Emva kwalokho akuphindanga kwalunga mbukelo wami. Niyafa kunokuthi niye phambili, niyamosheka kunokuthi kube khona okulungayo. Ubani ongaqoqa lento kuthi uywe mina mbukelo wami kuba ngizoqoqa konke okwahlakaza mbukelo wami. Ngizomemeza phezulu kwenhlabathi yakini ngithi mathambo hlanganana bese ziyavuka izinto ziyahlangana. Impumelelo phinde ibuye ekhaya mbukelo wami. Ngiyazi ujaha ukuza ukuthi kuyobeke nini. Umhla ka9 kuMeyi mbukelo wami kuyobe kumgqibelo. Sihlangana eCaluza ehholo elikhulu laseCaluza mbukelo wami. La sohlangana khona mbukelo wami size kule nkonzo enkulu mbukelo wami yaluqaqwa kwabantu ababoshwa phansi. Engani noma ungahamba phezulu abakini bangcwatshwa phansi la ufaswe khona mbukelo wami. Siyoqala ikuseni ke mbukelo wami ngo10 kuyobe kumgqibelo mhla ka9 kuMeyi mbukelo wami. La umphathela khona umnikelo ka200 rand nje kuphela. Sabela uyabiza.